Sambulo 14 ngicela sifunde from verse 14 kuya ku verse 16. Ufundeka kanje. Isihloko sakhona izingelosi ezimbili zokuvuna. Ngase ngibona, bheka, nanto ifu elimhlophe, naphezu kwefu kuhlezi ofana nendodana yomuntu enomqhele wegolide ekhanda lakhe nasesandleni sakhe, enesikela elibukhali. Enye ingelosi yayisiphuma ethempelini, imemeza ngezwi elikhulu, ithi kohlezi phezu kwefu, faka isikela lakho uvune, ngokuba kufikile isikhathi sokuvuna, ngokuba sekomile okuvunwayo komhlaba. Ohlezi phezu kwefu wayeseliphonsa isikela emhlabeni, wawusuvunwa umhlaba. Amen. Amen. Now siyakhumbula bazalwane kanti sifunde ukuthi izivuno zimbili, khona isivuno sabalungile nesivuno sabangalungile. La kukhulunywa ngesivuno salaba abalungile, but ipoint esayibona ngesikhathi sifunda ukuthi uJesu angeke abuye emhlabeni if isivuno somhlaba asikomi noma asikavuthwa. Siyizwini bazalwane. So uJesu njengoba esezulwini ulindele ukuthi thina sivuthwe, then eze njengomvuni wezulu azovuna isivuno somhlaba, isivuno sakhe uJesu owasitshala wasimisela ngegazi lakhe. Now le nto bazalwane ibalulekile kakhulu ngoba esikhathini esiningi siye sihlale nje sisonke izandla nje sithi hayi sesilinde uJesu, kanti all the while uJesu ulinde thina. Now ngesikhathi sifunda kwisifundo esidlule safunda ukuthi yini ukuvuthwa noma ukuba isivuno esilindele ukuvunwa. Sayizwela bazalwane ukuthi thina singabantu baNkulunkulu singavuthwa kanjani. Yingxenye le ebalulekile kakhulu kule message besiyifunda i-Angels message. But mawuthola esikhathini esiningi makufundwa le message le i-Angels message, le ngxenye ekhuluma ngokuvunwa nangokuthi uJesu uzobuya kuphela mase sivuthiwe noba sesilungele ukuvunwa, leyo ngxenye ayithintwa kakhulu. Sayizwela bazalwane, mhlambe ngoba ayinakeki okungathi ibalulekile, but bazalwane it's very very important because yasibonisa ukuthi uJesu ulinde thina, kunento uJesu ayilindile and ulinde thina ukuthi sivuthwe. Now in our previous study sabona ukuthi oqala ukuvuthwa noma ukulungela isivuno ukuthi sibe nesimilo esifana nesikaJesu. Ngoba bazalwane makutshalwe isihlahla se-apula asivuthwa until iy'thelo zifana exactly naleli apula lapho bekuthathwe khona imbewu. Sayizwelani bazalwane? So nathi njengoba kithi kutshalwe imbewu enguJesu, kumele nathi sifane noJesu. That is the only time kungathiwa sivuthiwe-ke manje masifana noJesu, masifana noJesu bazalwane. Until then bazalwane asikakavuthwa. Siyakhumbula ivesi sasihlezi silifunda njalo mawufunda kwincwadi kaThito uchapter 2 kuverse 14 lithi iBhayibhile uJesu wazinikela ngenxa yethu. Sayizwani bazalwane, ukuze asisindise kuwo konke ukungalungi, noma ukuze asihlanze kuwo konke ukungalungi, aze abe nabantu bakhe abashisela imisebenzi elungileyo. So isho almost kanjalo ngesizulu ukuthi ngiyayitonika from isiNgisi, but kuthiwa isizathu sikaJesu ngesikhathi ezinikela ngenxa yethu ukuthi uJesu wayefisa ukuthi ekugcineni abe nabantu abakhethekile abashisela ukwenza imisebenzi emihle, futhi abantu abahlanzile kuwo konke okungalungi. Now mangizwa mina leyo description ngibona uJesu, ngoba uJesu owayeshisekela ukwenza imisebenzi emihle, ukusiza abantu ezidela ngisho uyidela. Sayizwela bazalwane, and uJesu engimbonayo makukhulunywa ngomuntu ongenakho ukungalungi, ohlanze kuwo kongalungi. But uJesu ngesithi wayehlanze kuwo kongalungi ngoba wayengakaze abe nokungalungi. Sayizwela bazalwane, but I hope sayizwa le nto engiyichazayo ukuthi uJesu umuntu wayengenasono and wayeshisekela imisebenzi
emihle ehlukile kunabo bonke abantu abasemhlabeni. Nakuthi uJesu ngesikhathi wayilenga esiphambanweni eyinikela ukuthi uJesu nayi into ayifisa ukuthi ayithole ekugcineni ukuthi abe nabantu abahlanzeke koba kungalungi nabantu abahlukile abakhethekile. Is it in English a peculiar people, zealous of good works, isho kanjalo. So bazalwane, uJesu njengomlimi mayisatshala uyazi ukuthi yini ayilindele yini ayifisayo ekugcineni before azovuna nayo into afuna ukuyibona. Awukwazi ukuthi azovuna engayiboni leyo nto. NoJesu uyasichazela iBhayibheli ukuthi yini uJesu ayifuna ukuyibona, wayefuna ukubona isimilo sakhe kithi. And now sizobuka nje amavesi ambalwa. This is just a recap. Now ngifuna sibone amavesi ambalwa quickly asichazelayo ukuthi njalo makukhulunywa ngokubuya kaJesu into evelayo ukuthi ingaba sesivuthiwe yini, ingaba sesihlukene yini nesono, ingaba siyasiveza yini noma sinaso yini isimilo sikaJesu. Ake sibuke lamavesi asho kanjalo. Asekuncwadi kaPetro wesibili. Petro wesibili isahluko sesithathu. Petro wesibili isahluko sesithathu. Sizofunda uverse 11. Now ngithe kule mavesi kuzovela into emangalisayo ukuthi njalo uNkulunkulu mayikhuluma ngokuphela kwesikhathi. Umbuzo awubuzayo noma uNkulunkulu into ayigqugquzelelayo kithi ukuthi asibe njengoJesu, ukuthi asihlukana nesono, ukuthi asibe ngcwele. So kushiwo nje leyo nto ngamagama ahlukile kuwo wonke lamavesi esiwabuka so that sibone bazalwane ukuthi uNkulunkulu mayikhuluma ngokuphela kwesikhathi into uNkulunkulu ayigqugquzelayo kubantu abaphilayo la emhlabeni angabanga uthi vuthwana. Sekufikile isikhathi sokuvuna, sesiyasanda isikhathi sokuvuna. Vuthwana, senivuthiwe yini? Kukanjalo nje bazalwane. Ake sizweni. Petro wesibili chapter 3 verse 11. Yebo. Uverse 11 ufundeka kanje. Njengokuba konke kuya kubhidlika kanjalo, kumelwe ukuba nibe ngabantu abanjani ekuhambeni okungcwele nasekumesabeni uNkulunkulu. Amen. Sengene bazalwane, uPetro ukhuluma ngesikhathi sokugcina la kuyobhidlizwa yonke into. Uthi njengoba sengimtshelile ukuthi konke kuyobhidlizwa kanje, uthi kumele nibe ngabantu abanjani ekuhambeni konke okungcwele nasekumesabeni uNkulunkulu. Umbuzo uthi bazalwane kumele nibe ngabantu abanjani, kumele ngaba sinjani ngokungcwele nasekumesabeni uNkulunkulu. Why uPetro ekhuluma kanje? Simple bazalwane. Yabona manje sitshalile. Manje sitshalile umbila, njalo sitshale umbila, the more kusondela isikhathi sokuvuna, ngiloke ngibheke ukuthi hayibo ingabe umbila wami sewu-right yini. Uma ngabe kuthiwa umbila uyakwazi ukukhuluma nawe, bengizowutshela umbila ngithi hayibo isikhathi sokuvuna sisondele. After this winter, ayikho into engenzeka ngewinter. The only time onayo ukuthi ulungele ukuvunwa yilesi uma ngabe kuthiwa umbila kuyakhulunywa nawe. So thina siwumbila okukhulumekayo nawe. Uthi uNkulunkulu kumele nibe ngabantu abanjani? Asifundeni same chapter. Asifundeni again uverse 13 no 14. Uverse 13 ufundeka kanje. Kepha siyalindela ngesithembiso sakhe amazulu amasha nomhlaba omusha okukhona kuwo ukulunga. Ngakho bathandekayo, lokhu nibheka lezo zinto, khuthalelani ukuba nifunyanwe ninokuthula, ningenabala, ningenacala kuye. Amen. Sayizilonto bazalwane, you know, ngayeka ukuphikisana nabantu abathi awukwazi ukuthi njengomKristu ungabi nabala. Awukwazi njengomKristu unqobe sonke isono. Kunabantu abakholwa kanjalo. Kodwa iBhayibheli kuyamangaza ukuthi iBhayibheli ligcwele amavesi athembisayo ukuthi uJesu uyakwazi ukusisiza ngalokho.
njengoba lithi iBhayibhile sikwazi ukwenza konke nguKristu osipha amandla, ngoba seFilipi 4:13. Lowo konke lowo u-exclude kuphela ukunqoba isono. Kusho ukuthi the only thing uJesu emhlulayo umhlaba wonke ukuthi ayenze ukuthi asinqobele isono. Sezalwane bazalwane, asiphe amandla okuhlukana nesono. Yilo nto yamangaza nje singabazalwane and then sibe ney'nkolelo ezikanjalo. Nali nevesi again lithi njengoba sibheke izinto ey'kanjalo, njengoba sibheke nomhlaba omusha, bekumele sibe ngabantu abanjani-ke manje bazalwane in terms of ukukhuthalela ukutholakala sikuye ngokuthula futhi singenabala, singenacala phambi kwakhe. Amavesi wonke asho leyo nto, sifuna mhlawumbe lokugcina ngoba i-recap lamazwi bazalwane ayashisa asitshelayo ukuthi masilindele izinto ezikanje kumele sibe ngabantu abanjani. Maningi namanye amavesi adumile asiwaziyo asho kanjalo, njengencwadi kaJohane wokuqala uma ufunda lapha ku-chapter 3 mayithi uJohane asazi ukuthi siyoba yini, kodwa siyazi ukuthi uma ibonakala siyakufana naye ngoba sizombona enjengoba enjalo. Siyayizolwane bazalwane, bese lithi iBhayibhile wonke umuntu onaleli themba kuye, verse 3 lo, so wonke umuntu onaleli themba kuye uyayihlambulula njengoba naye ehlambulukile. Kuyazwakala bazalwane. So kuthiwa wonke umuntu olinde uJesu, nangu umuntu omsebenzi kumele ngabe wenza. Njengisho kwabe kuthiwa umbila kuyakhulumeka nawo, bengiyoya kumbila ngithi yabona-ke umuntu ofisayo ukuthi ngempela kunyaka ozayo aphinde atshalwe futhi abe khona nakunyaka ozayo, kumele avuthe, kumele alungele isivuno. Otherwise uzoshithwa noma uzodliwa inyoni noma yile iy'fethi zakhona ezijwayele ukuba khona, amayazi leti ejwayele ukuba khona kumbila, noma nje awuzotshala kodwa kunyaka ozayo ngoba awuvuthwanga kahle. Siyayizwa leyo nto, but umbila ovuthwe kahle wonke umuntu uyazotshelayo ukuthi umbila ovuthwe kahle uthi uma nithatha isikhwebu ukuthi ayimbewu imbewile. Kuyazwakala bazalwane. So uNkulunkulu ayasikhuthaza ukuthi njengoba silindele izulu elisha nomhlaba omusha la khona ukulunga, kumele sibe kanje, kumele sivuthwe. All right, now maRoma 13, sifunda maRoma 13. Yeah, verse 1. Verse 11 no-14 kuphela. 11 no-14. Uverse 11 ufundeka kanje: ukuhamba ekukhanyeni, yenzani lokhu njengokuba nazi isikhathi ukuthi sekuyihora lokuba nivuke ebuthongweni, ngokuba manje insindiso isisondele kithi kunaleso sikhathi esaqala ukukholwa ngaso. Verse 11 bese siya kuverse 13. 14. 14. Kodwa yembathani iNkosi uJesu Kristu, ninganakekeli inyama kuvuswe izinkanuko. Amen. Amen. Nabazalwane, siyathola la kuverse 11 again siyatshela ukuthi isikhathi siphelile, insindiso seyisondele kunalokhu sasiqala ukukholwa. And then kusukela kuverse 12 umpostoli uPawulu ukhuluma ngendaba yokuvuthwa ukuthi asihlukaneni nalokho, kodwa asibeni nje. Igcina ngendaba ukuthi kumele sibe njani, ukuthi asembatheni iNkosi uJesu Kristu. Asikufaneni noJesu, because ukuvuthwa ukufana noJesu. And bazalwane, ngiyaphinde ngiyawubuza umbuzo. Umuntu uma ethi hayi ngeke ngize ngifane noJesu, ngiyabuza ukuthi bazalwane, okay, sifisa ukuhluka kangakanani noJesu? Sifisa mhlawumbe ukwenza i-arrangement noNkulunkulu ukuthi asivumele i-allowance ukuthi sihluke kangakanani? Njengoba lithi iBhayibhile uJesu akaqambanga amanga, sifisa thina ukuthi uNkulunkulu asenzele i-allowance yokuqamba amanga amangaki kunyaka? Jesu akaze luze themba. Sifisa bazalwane ukuthi uNkulunkulu asenzele i-allowance yokuze themba kangakanani? Nokuhleba uJesu simthole hleba. Sifisa thina njengoba sithi ngeke sifane noJesu,
Masike sisho-ke lento esiyifisayo sizwe ukuthi izwakala kanjani uma ukhuluma leyo nto. I'm sure bazalwane akuyona into esiyifisayo leyo. Akuyona into esiyifisayo leyo. Angiboni ukhona umuntu ojabulayo mawukuthi mhlambe ukhulume ngolaka noma wenza into ngolaka. Ngoba esikhathini esiningi makwenzeke kanjalo ugcina uyisola. Sayizolona bazalwane, angiboni ukhona umKristu ojabuliswa ukuthi enze nje isono. Ngoba kunjalo usuke lo muntu angakabi umKristu. Sithengiwe bazalwane ngegazi. Sithengiwe ngegazi, and uJesu into ayifisayo ufisa ukuba nabantu abafana naye ba-reflector isimilo sakhe. Nayo into uJesu ayilindile ayifisa ngendlela bazalwane eyisimangaliso. Now enye indlela yokuvothwa besikhulume ngayo, uma ngabe siyakhumbula sasithe okunye enye indlela yokuvothwa nobunye ngenye element, yes, enye element yokuvothwa yokulungela ukuvunwa ukuthi bazalwane simthembe uNkulunkulu, sithembe ngizothini imisebenzi yakhe yonke, siyithembe ukuthi ilungile ezimpilweni zethu nangeyindlela futhi uNkulunkulu adila ngayo nabanye futhi abantu. So ngendlela uNkulunkulu adila ngayo nathi nangendlela uNkulunkulu adila ngayo nabanye abantu. Nabantu babesilalela isifundo lesiya bazoyi-understand lento engiyishoyo ukuthi isukela kuphi. Ngoba siyitholile kuMateyu chapter 13 ukuthi makukhulunywa ngesivuno kukhulunywa ngoMateyu chapter 13 lapho. La uJesu ethi kuverse 39 ukuvunwa ukuphela komhlaba. But liyachaza iBhayibheli kuMateyu 13 ukuthi before kuvunwe kumele isivuno lesi esilungile sikaNkulunkulu sivuthwe. Sayizolona bazalwane, hleze makukhishwa ukhula lokhu okubi, abantwana bomubi, hleze mabekhishwa nalaba bakaNkulunkulu nabo basiphule. Sayizolona bazalwane, so uthi uJesu the only time mangeke basiphule, the only time ngeke bawe elikholweni, bangeke beze bakhubeke, it's when sebevuthiwe. Ingqondo yabo seyicacelwe phansi, seyakhanyelwa ukuthi uNkulunkulu ulungile. Sekhumbula ivesi esalifunda Psalms 145 verse 17 elithi uNkulunkulu ulungile kwimisebenzi yakhe yonke futhi unomusa kwizenzo zakhe zonke. Jehova, ngiyakhumbula safunda lelinye ivesi kuSamuel wesibili chapter 15 verse 26 lathi uDavide athi uJehova makenze ngokuphila kwami lokho okuhle emehlweni akhe. Sayizolona bazalwane, ukuvuthwa ke lokho, and sikusho lokho nje sibonga. Sikusho lokho sibonga, sithi uJehova unomusa kwimisebenzi yakhe yonke. Sikusho lokho sibonga ngisho noma imisebenzi kaJehova ngesinye isikhathi kuyimisebenzi evumele ukuthi mhlambe ngihlangane nesimo esikanje nakanje nakanje. Kuyazwakala bazalwane, ngoba ezinye izimo akuzona izimo ezimnandi kuphela uNkulunkulu azovuma ukuthi zisifikele. Sizofikela futhi izimo ezibuhlungu nezimo ezinzima, but umuntu ovuthiweyo umuntu oqondayo ukuthi ukulunga kaNkulunkulu akushintshwa isimo sami, uNkulunkulu ulungile. Ngakho-ke njengobevume lokhu uNkulunkulu ubonile ukuthi nakho ungilungele ngalesi sikhathi, umphumela walokhu uyazi ukuthi uNkulunkulu kuzoba yinto ezongisiza futhi uyena wazi ukuthi ongisiza kanjani nini. Ngenzeka ukuthi angiboni kodwa angibonge, njengoba lithi iBhayibheli asibonge ngesikhathi sonke. Nabazalwane, kujwayelekile futhi kulindelekile ukuthi umuntu abonge ma ukuthi izinto zimhambela kahle. Ngiye ngibone ngisho nabantu abangakholwa ma ukuthi nje kunento emjabulise kakhulu eyenzekile uzothi oh thank God ngalokhu nangalokhu. Sayizwa leyo nto. So ngisho umuntu angakholwa uyambonga uNkulunkulu engacabanganga ngisho ukucabanga, kodwa kuzenzekalele nje ukuthi ambonge uNkulunkulu izinto mazihamba kahle. Sayizwa bazalwane, so yinto vele ejwayelekile. So masibonga ngoba kuhamba kahle asenzi lutho ehlukile kunabanye abantu. But manje uthi uNkulunkulu asibonge ngisho noba i-experience ibuhlungu, noba kubuhlungu enyameni kodwa asibonge. Uyabona lokho bazalwane, angifuni ukuqamba amanga. Njengoba ngithe lokho kunye kokuqala kokubonga izinto mazihamba kahle, yinto eyenziwa abantu bonke.
yinto e-human, siyayizwa leyo nto, into eyenza umuntu wonke, futhi into ejwayelekile nelindelekile. Kodwa ukubonga nokumthemba uNkulunkulu, izinto zingahambi kahle, akujwayelekile. Futhi it is not human, it is divine. Yinto ongayenza kuphela mawulekelelwa ngumoya oyingcwele kaNkulunkulu. Siyayizwa leyo nto bazalwane. So lokuvuthwa lokho esikhuluma ngako lengxenye yesibili yokwazi neyokuthemba ukulunga kaNkulunkulu, noma izinto ezikwehlelayo zibukeka engathi azilunganga ngaleso sikhathi, zibuhlungu, but ube uthembe ukulunga kaNkulunkulu nomusa wakhe, ngoba lithi izwi uJehova unomusa kwimisebenzi yakhe yonke. Ayikho into uNkulunkulu ayenza uNkulunkulu mhlambe kungenguwumusa wakhe. Shonjalo iBhayibheli. Na ukuthemba lokho bazalwane, izimo zibuhlungu, izimo zinzima, udinga ukuthi umuntu asizwe ngumoya oyingcwele. Akuyona into engazenzekalela nje. Futhi ngizothi alikho inani lokufunda noma i-amount yokufunda esingayifunda engasenza ukuthi sibe njalo. Yebo, ukufunda kuyalekelela, yabo, njengoba sifunda uNkulunkulu manje uyasimolda ukuthi sibe nalo mqondo, yabo, yinto esizoyizama. But bazalwane, asiyitholi lento ngokufunda, uyithola ngokuyicela kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngisize, ngivuthwe, ngisize ngibe nje, ngithembe ukulunga kwakho, ngithembe umusa wakho ngisho noma kunzima kimi, ukuze ukuthi noma uNkulunkulu seyehlisa bazalwane izijeziso zakhe, ngoba yakhumbula ukuthi le nto ivela kuphi, ukuthi ukhula lolu lusazosishulwa. Na abantu abangamthembi uNkulunkulu ukulunga kwakhe nomusa wakhe ngenxa yokuthi izinto zihamba kabi ey'mpilweni zabo, abazumthemba uNkulunkulu mase isiphula ukhula lomhlaba, ngoba kungenzeka ukuthi olunye ukhula lusemndenini wakho. Kungenzeka ukuthi ingane yakho oyithandayo iwukhula. Mase uNkulunkulu mase iphakamisa isandla sakhe solaka phezu kwabantu abangavumanga ukwamukela isipho sosindiso, mawukuthi awuvuthwanga, impela uyakukhubeka, uyakukhubeka. Ngangifuna abazalwane, njengoba sesifunda nje, sicabange ukuthi lube lunjani lolu suku la uNkulunkulu enza umsebenzi wakhe ongajwayelekanga. Yazi Isaya uma ikhuluma ngayo le nto, uthi uNkulunkulu uyakusukuma njengasentabeni yasePerizim, athukuthele njengasemfuleni waseGibhiyoni, ukuze enze umsebenzi wakhe ongajwayelekanga. Enze umsebenzi wakhe ongajwayelekanga. Na into ezokwenzeka bazalwane. And uNkulunkulu ufuna uyicabange umuntu uma inamandla kanje uNkulunkulu. Uma lithi iBhayibheli, uma ufunda kwincwadi ka-Isaya chapter 40, ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukukala iy'ntaba njengomuntu ofaka nje ifruit mhlambe esikalweni. uNkulunkulu mkhulu bazalwane. Khona yabona uma ufunda incwadi ka-Isaya chapter 40 iveza ubukhulu bukaNkulunkulu, ithi ngisho ihlathi elikhulu laseLebanon uma ngabe kuthiwa liyavutha, ney'lwane zakhona ezisehlathini ziyasha zishiswa kulo mlilo okuleli hlathi, uthi uNkulunkulu lokho bekungeke kumanele uNkulunkulu kube umhlatshelo owanele for uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu mkhulu kakhulu. Kuthiwa izizwe zonke zomhlaba, uthi uNkulunkulu zinjengeconsi ebhakedeni, kuthi yebo aziyilutho, zingaphansi futhi kunesibalo esingeyilutho. uNkulunkulu mkhulu kakhulu. Now imagine uNkulunkulu omkhulu kangaka mase yehlisa ulaka lakhe. Bazalwane, abaningi bazokhubeka uma bengavuthwanga. So that's why kumele simthembe uNkulunkulu manje imisebenzi yakhe yonke. Siqale ngokumthemba kwizinto azivumelayo ukuthi zenzeke ekuphileni kwethu. And ngithi akho lula, kumele sithini? Sikhuleke, sicele ukuphaswa umoya oyingcwele. Sicele ukuthi uNkulunkulu ngempela asigcwalise umoya wakhe oyingcwele, umoya oyingcwele akwazi ukusenza sithembe futhi size sibonge ngisho ukubonga kube kunzima. Kunento engifuna ukuyifunda bazalwane. Yazi ngiyathanda ukufunda ngomlando wabaKristu abayihamba le ndlela phambi kwethu. Ngizofunda la ngomlisa ekuthiwa uJohn Huss. Ngike ngikhulume kaningi ngoJohn Huss nabanye-ke abantu babephila ngey'khathi zentshushiso. uJohn Huss uyena owaguqula isizwe sonke saseBohemia, cabanga uwedwa
uNkulunkulu akusebenzise ukuguqula isizwe. John Huss waguqula iBohemia yonke kanje. John Huss ngeleso sikhathi kungekho kuhanjwa ngamahashi, ngekho amatekisi, ngekho izitimela ngesikhathi zoJohn Huss. Hanjwa esuka la lapha umuntu wayemjulukela uNkulunkulu emphilele emsebenzele. John Huss wagcine wathathwa waboshwa yileli bandla esilazi i-Roman Catholic Church, kodwa bathembisa ukuthi hayi ngeke bambulale, ngeke bamenze lutho, kodwa wathi maseyifikile eRome, uJohn Huss was sentenced to death. Na ngifuna sizwe incwadi uJohn Huss ayibhalela omunye wabantu babephendukile lapha eBohemia ngemisebenzi yakhe, omunye nje wabangani bakhe. Ngizoyisho ngesiNgisi bazalwane, ngicela sizame ukulandela, then ngizoyitolika because abanye abantu abazobe beyilalele imfundiso le mhlawumbe isiNgisi abasizwa kahle. Ake sibukeni. Ithi lana, the grace of God sustained him. Iqala kanjalo. Ngifunda kuncwadi ngihleze ngisho bazalwane asiyifunde masifuna ukwazi umlando webandla, Great Controversy. Siyakhumbula incwadi ngihleze nje ngisho masifuna ukwazi history yebandla. Funde incwadi Great Controversy. Now ngifunda Great Controversy page 107. Ithi lana, the grace of God sustained him. Okusho ukuthi lento esoyifunda la bazalwane, lo muntu umuntu ojwayelekile akwazi ukuyenza. He was sustained, this man, by the grace of God. Ithi during the weeks of suffering that passed before his final sentence, heaven's peace filled his soul. Kuthiwa kulamasonto bazalwane adlulayo phambi ukuthi kufike lolu suku la uJohn Huss ke manje azotshenwa khona ukuthi uzobulawa, before the final sentencing of death. Kuthiwa bazalwane wayigcwele ukuthula enhliziyweni. Now kuthiwa wabhala uthi mayibhala uthi, I write this letter, he said to a friend, in my prison and with my fettered hand, fettered ukuboshwa, expecting my sentence of death tomorrow. Uthi, when with the assistance of Jesus Christ, we shall again meet in the delicious peace of the future life, you will learn how merciful God has shown himself toward me, how effectually he has supported me in the midst of my temptations and trials. Lo muntu uyabhala ubhalela umngani wakhe uthi manje ngisetilongweni ngiboshiwe. Uthi ngilindele ukuthi kusasa kuthathwe isinqumo sokungibulala. And ngempela sathathwa wagcina ibulawa. Uthi kodwa mayiqhubeke ebhala uthi mase sihlangana kulo mhlaba ozayo omuhle, ngizokuxoxela ukuthi uNkulunkulu ungenzele umusa ongakanani. Uthi uNkulunkulu ungenzele umusa ongakanani, nokuthi futhi uNkulunkulu ungiphe amandla amangakanani ukuthi ngikwazi ukumelana nezilingo nezinhlupho usathane bengihlupha ngazo. Seyizwe lo bazalwane, cabanga lo muntu naku uNkulunkulu uyavuma ukuthi uJohn Huss abulawe. uNkulunkulu uyavuma ngaye, akahlalanga lapha ethi uNkulunkulu angimqondi ukuthi usebenza kanjani, buka manje seyivuma ukuthi ngibulawe. Cha, kuthiwa lana uyabhala uJohn Huss uthi masesihlangana, uthi ngoba ngeke sibasahlangana manje, vele manje sekuthathwe isinqumo sokuthi ngiyabulawa. Uthi ngilinde nje lelo suku ukuthi ngibulawe ngalo. Uthi asibasahlangana. Uthi kodwa masesihlangana kulelo lizwe limnandi elihle, ngizokuxoxela ngomusa uNkulunkulu angenzele wona ngila. Yicabanga lo bazalwane, umuntu ezobulawa kodwa yena ubona umusa. Bazalwane, ingakho ngithi lento angeke siyithole ngokufunda, kumele siyicele. That's why i-statement siqale ngokuthi the grace of God sustained him. So lo muntu wayibanjwe ngumusa kaNkulunkulu ngempela, wayigcwele umoya kaNkulunkulu ukuthi abone izinto ngale ndlela ehluke ngakho. Now uJohn Huss, abantu bazalwane abaphile kungekudala kakhulu from lezi khathi zethu. uJohn Huss abantu abaphile a long time after abo Paul. Seyizwa leyo nto. The reason why ngifunda ngabo John Huss manje, ngifuna sibone ukuthi lento uNkulunkulu ayenza akagcinanga ngabo Paul ngesikhathi uPaul esetilongweni.
ebhalela ibandla laseFilipi ethi jabulani thokozani, yena uyabakhuthaza ukuthi abathokoze kodwa nisentilongweni. Nangu uJohn Huss ezobulawa, uthi sengilindele ukuthi kusasa ngiyabulawa. Uthi kodwa mase sihlangana kulelo lizwe elihle elimnandi ngizokuxoxela ngomusa uNkulunkulu angenzele wona. Uyayicabanga lona bazalwane? Lo muntu uthi hey, ngizokuxoxela ukuthi hey, uNkulunkulu ungenzele umusa. So this is what we need bazalwane. Lo mzalwane ngingathi ukuthi waseyivuthiwe maseyinje. And nayo into uNkulunkulu ayilindile kuthina. Sifunda nje ngokuvuthwa ukuthi sikwazi ukumthemba uNkulunkulu. Sikwazi uNkulunkulu futhi ukumbonga noma zinjani izimo avumela ukuthi zisehlele ekuphileni kwethu, so that sizokwazi nokumthemba nokumbonga ngey'khathi zey'ntshushisa. Angisakhumbula ukuthi lapha kwincwadi yesambulo njengoba kukhulunywa ngokuvuthwa, it's because bazalwane kunesimo esinzima ekuzodlula kuso, isimo sey'ntshushisa la kuzobe kushushiswa abantu abangalamukelanga uphawu lwesilo. Noma ungavuthwanga ubona abanye abazalwane bebulawa phambi kwakho, uzoqhubeka uthi uNkulunkulu uyivumela kanjani into kanje? Noma mhlambe kubulawe iy'ngane zakho. Siyezwa lo bazalwane, ngoba ziningi liyasho iBhayibhili, alisihlele iBhayibhili kaNkulunkulu ukuthi kuningi bazalwane okuzokwenzeka okubi kwabangcwele abangazi kuvuma ukwamukela uphawu lwesilo, ukuthi abanye bazobulawa, abanye bazoshiswa, abanye bazophangwa, amanye amazwi bazophucwa ngisho izinto, impahla abanayo. Kodwa umuntu ovuthiwe uzobebonga kuJehova ngisho kwenzeka kanje. Uzobe engasuswa kuNkulunkulu, uzobe sengasasuswa kuNkulunkulu, ayikho into yomdedisa. So bazalwane, we're not ready for lezi khathi lezi ezizayo manje. Masibuka iy'nkomba zesikhathi kuyabona nje le ntshushiso engikhuluma ngazo zisondele bazalwane. We saw in our previous study. But asikho ready if asikavuthwa. Sayezwa bazalwane? All right. Now ngangithe last week le study asiphelanga. Kunengxenye yokugcina nje sele encane. Now I'm going to take isikhashana nje esincane kuze ngikwazi ukuthi kushaye half past bese sengivulele imibuzo. Now ngifuna sibuke enye ingxenye ke bazalwane yokugcina yokuvuthwa. So sithe ingxenye yokuqala yokuvuthwa ukuthi sifane noJesu, and bazalwane sithembe ukulunga kaNkulunkulu noba zinjani izimo azivumelayo ukuthi zehle kithi noba zehle kubantu esibathandayo esibabonayo phambi kwethu ukuthi awodwa uNkulunkulu. Kunezinto engeke ngiyibone into uNkulunkulu wayivuma into ebuhlungu, kodwa uNkulunkulu kumele simthembe ukuthi ulungile. And ngempela uma ubuka kuze into ihambe uyibuke uyoyifikisa ekupheleni kwayo, esikhathini esiningi uyakubona ukulunga kaJehova. Kodwa ngisho noma ungakubonanga, kumele uthembe ukuthi uNkulunkulu leya nto uyenze ngokulunga. Zikhona izinto esizozibona ngaphesheya komfula. Sayezwa bazalwane, and ukholo yilo lokho, ukuthi ukuqiniseka ngezinto ezingabonwayo. Sayezwa leyo nto, umuntu uma ekubuza athi uNkulunkulu ulunge kanjani uma kwenzeka kanje, uthi hayi nami angiboni but ngiyakholwa, futhi hayi ukuthi ngiyakholwa ngiqinisekile, ngingaboni nginjalo ukuthi uNkulunkulu la ulungile la. Hayi nokuthi ulungile futhi unomusa, umenzele umusa lo muntu, nami ungenzele umusa. So we need to have this experience qala ngathi. And ngithe bazalwane, le nto akuyonto efundelwayo, yinto ecelwayo. We need to ask and it shall be given. All right. Ake ngiphinde ngikhuleke nje kancane and then siqhubeke ngale ngxenye yokugcina yokuvuthwa. Very important. Father, in the name of Jesus Christ, Nkosi siyakubulela kakhulu ngokusifundisa ngokuthi kufune sibe njani. Siyacela ngoku sisaqhubeka sifunda, cacisele Nkosi ilizwi lakho, usiphe namandla Nkosi wokuba yile nto ufuna sibe yiyo, ngoba Nkosi xa sisafunda siyabona nje Nkosi uba uthini, kodwa Nkosi amandla sinawo. Siyacela Nkosi izwi lakho eliphethe ukuphila elidalayo silifunda Nkosi lidale ukuthi inhliziyo ezintsha, imilo esisha esingenaso, kuba Nkosi sikwazi ukuthemba noma izimo zinjani, sikwazi futhi
ukuba inkosi sihlukane nesono nobubi. Cela konke igama likaYesu Kristu, amen. All right. Bazalwane, njengoba sesifundile lezi zinto lezi ezimbili zokuthi yini ukuvuthwa, kufana noJesu, nokubona noba ukuqiniseka ngokulunga kaNkulunkulu, noba izimo zinjani. Omunye ngenzeka ukuthi uyayibuza ezisikhuluma ngalo ukuthi awu, yebo siyabona ukuthi uJesu ulinde ukuthi sivuthwe phambi kokuthi afike, and ukuvuthwa sesikufundile kuthiwa yilezi zinto. But manje iBhayibheli alisho yini kanti lapha kuncwadi kaMateyu chapter 24 verse 14 ukuthi leli vangeli lombuso liyakushunyayelwa kwizizwe zonke, kube ubufakazi kumhlaba wonke, and ukuba kufike ukuphela. Yabo? Then lize lithi nge-English, mase kushunyayelwa leli vangeli, then shall the end come. Akukona yini kanti ukuthi uJesu ulinde ukushunyayelwa kwevangeli umhlaba wonke? Manje kuba ngathi komunye umuntu kuba ngathi lezi zinto ziyaphikisana, ngoba ngala uJesu ubonakala ngathi ulinde ukushunyayelwa kwevangeli kumhlaba wonke phambi kokuthi abuye. Mase kushunyayelwa umhlaba wonke then iyabuya. Kodwa ngala kubonakala manje ukuthi uJesu ulinde thina ukuthi sifane naye, sivuthwe, sibe nesimilo esifana nesakhe. Iyabona bazalwane, ukunixoxela iqiniso, kodwa ngiyiseshe la, ngifuna ukubheka ukuthi anginayo yini into anginayo. Bengifuna univezele icoin. Lezi zinto zombili bazalwane, amaside ahlukile wecoin eyodwa. Kuyazwakala bazalwane. Ukuvuthwa ngokuthi sibe nesimilo sikaJesu. Isimilo sikaJesu sinjani? Isimilo sikaJesu ukuthi singoni, ukuthi sibe nothando, nokuthi simthembe uNkulunkulu ngokuphila kwethu, noma uNkulunkulu evumela, njengoba uJesu wayevunyelwe ukuthi ngezinye izikhathi alale ey'ntabeni, ngezinye izikhathi athi evuka esihlahleni ekuseni elambile, kodwa uNkulunkulu wayehleli naye uJesu ezulwini. Angisakhulumi mina ngathi bazalwane ezizalini besingekho nobaba. Umuntu wayehleli naye kusukela ephakadeni. Elize lithi iBhayibheli ngumngani wakhe uJesu uNkulunkulu. Uma umuntu encwadi kaZekaraya ethi ngumngani wakhe uJesu. But the same God uyavuma ukuthi uJesu ngelinye ilanga mayiyokha isithelo kwisihlahla somkhiwane, afike kungekho lutho, aqhubeke uJesu aye etempileni elambile. Akathi mayihamba lapha ahambe ekhulumela ngoNkulunkulu. Seyezwa bazalwane. Kodwa uyaya lapha etempileni uyothulula inhliziyo yakhe ekhuluma ngothando lukaBaba olujulile. Kodwa lo muntu uqeda kudlula ku-experience nje. Now uJesu mase ibona sinjalo uthi bavuthiwe, akufake isikele. But also on the other side of the coin, kukhona ukushunyayezwa komhlaba wonke, ukufafazwa kwevangeli kaNkulunkulu umhlaba wonke. Lezi zinto ngithi bazalwane, they are two sides of the same coin. Njengokuthi bazalwane, angeke uthole umuntu ongakunikeza ishumi engizothini elineside elilodwa, ishumi noma mhlawumbe elinama-tails kuphela, elingenayo i-head. Siyayibona lo bazalwane? Ishumi umuntu mayekunikeza lizohamba both with the tail and the head. Akekho umuntu angakunikeza ishumi elinama-tails kuphela. In the same manner, nakanjalo uNkulunkulu ngiyakwazi ukusinikeza ubungcwele kuphela, noba ukufana noJesu kuphela, without ukuthi asinikeze umsebenzi kaJesu. Seyezwa bazalwane? So angeke asinikeze ukufana noJesu engasinikezanga umsebenzi kaJesu. Ngoba umsebenzi kaJesu uhlangene kanje nokuthi sifane noJesu. Asikwazi ukufana noJesu singawenzi umsebenzi kaJesu wokuhambisa ivangeli. Kuyazwakala bazalwane? So that's why kokubili kwenzeka ngesikhathi esisodwa. As abantu bakaNkulunkulu bevuthwa emhlabeni, ivangeli nalo suke selandile, ngoba nabo bavuthiswa. Enye yezinto abavuthiswayo ukuhambisa kwevangeli. Ayikho siyakuqonda lokho bazalwane. Now I want to say this. One of the things enye yezinto emelene kakhulu nokuthi singabi naso isimilo esifana nesikaJesu. Mhlawumbe ngizosho into ezimbili. Into ezimbili phakathi kwezinye izinto nje eziningi. Kodwa into ezimbili ezimelene kakhulu ukuthi
singakhuli ebungcweleni, singabi naso isimilo esifana sikaJesu. Eyokuqala ukukhohlwa izinto esizifundiswe nguJesu. Ukukhohlwa ukuthi siyakhohlwa singabantu. Into yokuqala leyo. Eyesibili umina ukuthi uself akafanga. Lezi zinto phezu kwazo zonke ezinye izinto ezingaba khona yizona zinto bazalwane ezimelene nokuthi singabi naso isimilo esifana nesikaJesu. Singabi nakho ukukhula ngobungcwele. Sisheshe sihlubuke kalula, siwe kalula ukukhohlwa izwi likaNkulunkulu. Ukukhohlwa izithembiso zakhe. Ukukhohlwa imisebenzi yakhe emihle asenzele yona. Kakhulukazi bazalwane umsebenzi nanamhlanje osamangaza izingelosi ukuthi uNkulunkulu anganikela ngendodana yakhe ukuphela kwayo. Ukuthi izofa. Ife bazalwane ukufa kuyihlazi phela mina nawe. Ukukhohlwa yiko konke lokho bazalwane. Kuyasenza ukuthi singabi nakho ukukhula ebungcweleni. Singabi nakho ukuveza isimilo bazalwane sikaNkulunkulu. Uma ufunda iBhayibheli, sake salifunda leli vesi, ngeke siye kulona ngizolixoxa nje. Uma ufunda kwabaseKorinte bokuqala, chapter 15, uverse 1 no 2, umpostoli uPawulu uyasho lapha ukuthi uyalobela ibandla laseKorinte uthi ngiyanilobela lencwadi nginitshela ngevangeli enalizwayo nalamukela futhi enime kulo. Ngaze nganibuza ngathi bazalwane ubatshelelani leli vangeli kanti sebelizwile balamukelile futhi baseme kulo, hayi ukuthi mhlawumbe basukile. Uyasho kuverse 2 uthi nenisindiswa ngalo uma ngaba anikhohlwa lezi zinto enizizwile. Sayizwani bazalwane? Uma ngaba zihlala zisemqondweni. Is written in English, if you keep in memory what I preached unto you, lest you have believed in vain. So uPaul uyafakazela lento engiyishoyo ukuthi bazalwane, into esisusayo ensindisweni ukukhohlwa. Into esisusayo endleleni uJesu asibekele yona ukukhohlwa. Ivangeli uJesu asesinikeze lona. Njengoba nje sifunda manje, yabo kukangaki mhlambe angibuze, kukangaki umzalwane athi elalela intshumayelo. Mhlambe bese esimeni esithile lapho edangele ephansi. Kodwa athi mayelalela intshumayelo, iziqondise izinto intshumayelo, iziqondise izinto. Uthi yabona yonke into yaqonda, isimo sikashintshi. But manje ukhunjuzwe ngezinto ubuseyikhohliwe. And uthi yabona nje lesimo lesi cha bengingasa-approach ngendlela right. Uthi eyinkosi yami ngonile la. Kuwangaki umuntu akhumbuzeke mhlambe ngokungabongi kwakhe elalela intshumayelo noma efunda izwi ebona uNkulunkulu uthando amenzele lona. Noma umuntu ekhunjuzwa ngemisebenzi uNkulunkulu amenzele. Kukaningi bazalwane. Kukaningi. So one of the problems, one of the enemies of Christian perfection is forgetfulness. Isitha esikhulu bazalwane. Isitha esikhulu bazalwane. Esimelene nokupheleliswa kwesimilo sethu sobuKristu. Ukukhohlwa. Mhlambe ayisifunde nje, ayisifunde lama verse la kumahubo very quickly now. Asende ku Psalm 78. Ngicela siboneni something. Psalm 78 sizoqala ku verse 11. Mhlambe seniyabona bazalwane ukuthi incwadi yamahubo ngiyayithanda. But if beningaboni sengiyasho ukuthi le ncwadi le ngiyayithanda ngoba iveza izinto ezinqangazayo zikaNkulunkulu. Mhlawumbe before sifunde verse 11, asangiqala verse 11, siqale verse 7. Sifunde nje amavesi ambalwa. Avezayo lento bazalwane siyikhulumayo ukuthi abantu bayakhohlwa. Into esusa abantu kuNkulunkulu ukukhohlwa. Sibukeni yini yasusa amaSirayeli kuNkulunkulu. Psalm 78 uverse 7. So uzofunda uverse 7. Emva kwaloko ngisho ukuthi eliphi ivesi elilandelayo kanjalo kanjalo. Angizochaza nje silalele nje kuphela ukuthi amavesi athini. Yebo. Siqala ku verse 11. Verse 7. Or 7. Uverse 7 ufundeka kanje. Babeke
ithemba labo kuNkulunkulu. Babeke ithemba labo kuNkulunkulu bangakhohlwa imisebenzi kaNkulunkulu, kepha bagcine imiyalo yakhe. Bengithanda ukulichaza kodwa le ngiyafisa ulichaza. La Oh. uDavide uyasho ukuthi lento ayilobayo le chapter le uyilobelani. Uthi uyilobele ukuthi abantu babeke ithemba kuNkulunkulu bangakhohlwa. Yento engifuna sikubona kakhulu kule theme yale chapter indaba yokukhohlwa. Ukuthi this is the reason why he's writing this chapter abantu bangakhohlwa. All right, siqaleni ke verse 11. Verse 10 no 11, sorry, verse 10 and 11. Oh, yeah. Uverse 10 no 11 bafundeka kanje. Abasigcinanga isivumelwano sikaNkulunkulu, benqaba ukuhamba emthethweni wakhe, bakhohlwa imisebenzi yakhe nezimangaliso zakhe abebabonisile zona. Amen. Bakhohlwa imisebenzi yakhe. Asiqhubekeni asiyeni ku verse 35. U35 ufundeka kanje. Base bekhumbula Okay, sorry. Ngicela uqale ukuze nje ku verse 34 sibe ne context. Verse 34 and 35. Oh, okay. Yebo, uverse 34 ufundeka kanje. Lapho ebabulala bamfuna babuye bamfunisisa uNkulunkulu. Base bekhumbula ukuthi uNkulunkulu uyidwala labo, uNkulunkulu ophezukonke ungumkhululi wabo. Amen. Amen. Asikufunde no verse 36. Abantu sebekhumbulile. Sebekhumbulile into ebeyikhohliwe. Notice ukuthi kwenzakalani ku verse 36. Ibhlungu leli verse 36. Verse 36. Kepha bamthopha ngomlomo wabo, baqamba amanga kuye ngolimi lwabo. Amen. Na ngicela seqe siye ku verse 41 no 42. U41 no42 bafundeka kanje. Babuye bamlinga uNkulunkulu, bamdabukisa ongcwele kaIsrayeli. Abakhumbulanga isandla sakhe nosuku abahlenga ngalo ezitheni. Amen. Amen. Now into engifuna siyinotice bazalwane, from verse 11 kuyashiwo la verse 10 uthi abantu abawugcinanga umthetho kaNkulunkulu. Isizathu verse 11 bakhohliwe imisebenzi yakhe. Seyizwe lento bazalwane. And then nasebephenduka futhi verse 34 no 35 kuthiwa manje abantu baphenduka. Seyizwe lento babuyela kuNkulunkulu. Verse 35 uthi bakhumbula ukuthi uNkulunkulu wedwala la. Seyizwe lento. So kunento abayikhumbulayo ezibebuyela eyabenza ukuthi babuyele kuye. So kushuthi babekhohliwe, the time besuke kuye is because sebekhohliwe. But verse 36 uthi kodwa babekhuluma nje ithi nge-English, they flattered him with their mouth and they lied unto him with their tongues, for their heart was not right with him. But yebazalwana again verse 41 yasho ukuthi labantu bahlubuka uNkulunkulu. Isizathu verse 42 ngoba abakhumbulanga isandla sakhe. Sayizwe nobazalwane, mhlambe sibuke again uDavide ayigcizelela le ndaba. Asiyena uncwadi yamaHubo 106. Mahubo 106. Zela kumaHubo bazalwane but 106. Yeah. Mahubo 106 verse 7. Yeah. Oh baba, abaqondanga izibonakaliso zakho eGibhithe. Abakhumbulanga ubuningi bezenzo zakho zomusa. Bahlubuka olwandle, ulwandle olubomvu. Amen. Amen. Verse 13. Verse 13. Bashesha bakhohlwa imisebenzi yakhe. Abalindelanga isiluleko sakhe. Verse 21. Verse 21. Bakhohlwa uNkulunkulu umsindisi wabo, owayezenzile izinto ezinkulu eGibhithe. Bazalwane, singaqhubeka sifundile but into esiyibonayo la ukuthi abantu uma behlubuka uNkulunkulu besuke bekhohliwe imisebenzi yakhe
noma ngingathi yizwi lakhe noma imfundiso zakhe. So nayo into yokuqala abazalwane esishayayo kakhulu ukuthi singakhuli ebungcweleni, singakhuli ekufaneni noKristu, singadili nezimo njengoKristu ngoba siyakhohlwa, yabo. Now okwesibili bengithe kuyasishaya yini? Ngithe ngumina. Kuyazwakala bazalwane? Ngithe ngumina osishayayo. Now iBhayibheli liyasichazela ngokusobala ukuthi bazalwane into eyenza ukuthi umuntu one ngumina. Ngingasho amavesi amaningi nalibese lifundile kumaRoma 13 verse 14 ithi singanakekeli okwenyama kuvuswe izinkanuko. Siyezwa leyo bazalwane. So ukunaka umina okwenza ukuthi iy'nkanuko zibe namandla. Noma ufunda kwincwadi futhi amaRoma chapter 6 kuverse 7 uthi umpostoli uPawulu umuntu ofile uyekile ukona. Akakhulumi lapha ngokufa lokhu kokuthi ufe ungcwathi, cha, ukhuluma lapha ngokufa spiritually. Ngamanye amazwi uyeke ukunakela umina. Uthi he that is dead has ceased from sin. So kanjalo noma ufunda futhi nakuncwadi kaPetro uqala chapter 4 uthi uPetro umuntu ofile uyekile ukona. Umuntu nje ohluphekile enyameni noma umuntu ofile uyekile ukona. So maningi amavesi asichazelayo ukuthi kahle kahle impande yesono yini? Ngumina. Ngesinye isikhathi kuyasicacela ukuthi yini e-wrong yini e-right, kodwa umina afuna ukwenza kwakhe. Umina afuna ukwenza kwakhe. So ngumina. Selfishness. So bazalwane, umsebenzi wokuvangela noma umsebenzi wokuhambisa ivangeli kaJesu Kristu uyanqoba lezi zinto zombili. Unqoba ukukhohlwa izwi likaNkulunkulu nemisebenzi kaNkulunkulu akwenzele yona. Kakhulukazi umsebenzi ukuthi uNkulunkulu adele indodana yakhe ishiye izwi lizofa la. So umsebenzi wokuvangela uyazinqoba zonke lezi zinto. Ngoba uyakhumbula ukuthi mawuvangela uvula izwi likaNkulunkulu, ulivulela abanye. Nawe mawulivula futhi ungazulivula ngaleli langa uvangela ngalo. Uqale walungisa phela into ozoyivula mawuyokwenza mhlawumbe isifundo nomuntu noma uzoyoshumayela noba yini. Uqale waphenya izwi. Njengoba ulifunda nje umoya oyingcwele nakuwe uyakhuluma. Angifuni bazalwane unganitsheni ukuthi mhlambe angazi ngathi kangaki, kodwa kaningi bazalwane lapho uNkulunkulu angikhuthaze nje, mhlambe umoya wami ubuphansi angikhuthaze, ngifunda ngilungisathi ngilungiselele uyokhuthaza abanye vele ukhuthazeke mina. Ngokunye uthola umoya wami bungekho phansi but nje bekunormal. Ungekho lutho embi, ingekho lutho mhlambe engenze ngajabula ngendlela nje isimanga. But ngithi ngisalungiselela ukuyofundisa abanye ngoJesu, ngibuke izinto uJesu azenzile bazalwane. Ngibuke uJesu uhlazo adlule kulo ngenxa yami. Ngibuke ukuzisusa kwakhe, ukuzihluba kwakhe isithunzi ngenxa yami. Phinde futhi umphefumulo wami ukhuthazeke. So kaningi bazalwane ngithi ngishare izwi, kodwa izwi lisize mina before liyosiza omunye umuntu engiyomsherela lona ilizwi. So into eyenzakalayo lapho ngiyakhumbuzeka ngezinto engizaziyo, but ngingaze ngithi mhlambe besezile ekudeni emqondweni wami. Sezona bazalwane besezingeke eduze komqondo. So sezingenayo i-effect enkulu. But the more ngiyishare, the more nami ngikhumbuzeka. Kuyazwakala bazalwane. But do you know ukuthi ukuhambisa izwi likaNkulunkulu noma ukuhambisa nje ivangeli likaNkulunkulu akugcini kuphela ngokusikhumbuza izwi likaNkulunkulu esilidinga kangaka, but ukuhambisa bazalwane ivangeli kuyasebenza umina. Ngoba umsebenzi wokuhambisa ivangeli by nature ngumsebenzi odinga ukuthi uzikhohlwe wena. Mawuwenza ngendlela okumele ngabe wenziwa ngawo, vele uzozikhohlwa. Ake sibukeni mhlawumbe amavesi ambalwa, kunento engifisa siyibuke. Asinencwadi kwabaseFilipi chapter 2. Ngifuna sibone ukuthi nje umsebenzi wevangeli wenzani kumuntu.
nanokuthi umuntu ukuze awenze kumele abe njani. I just want us to see the nature of the work. All right. Let's move to Philippi chapter 2, verse 19, we have verse 21. Kepha ngiyethemba eNkosini uJesu ukuthuma uTimotheyu kini masinyane ukuze nami ngename nxa sengazi izindaba zenu, ngokuba anginamuntu onenhliziyo enjengeyakhe onganakekela izindaba zenu ngobuqotho, ngokuba bonke bafuna okwabo, abafuni okukaJesu Kristu. Kepha niyakwazi. Oh, amen. Yebo, amen. Now, umphostoli Paul ukhuluma ukuthi uthumela uTimotheyu, uthi uzomthumela uTimotheyu ukuthi azokwenza lo msebenzi esikhuluma ngawo ebandleni laseFilipi. Sezweni bazalwane. Now, uyasho ukuthi isizathu sokuthi athumele uTimotheyu ukuthi akanawo emqondweni umunye umuntu onjengaye uTimotheyu onakekele izinto zikaNkulunkulu, uzonakekele nebandla likaNkulunkulu. Uthi ngoba bonke abanye bafuna okwabo, banake okwabo. Sezweni bazalwane. So into esiyibonayo la ukuthi ukuze umuntu ngempela akwazi ukunakekela umsebenzi kaNkulunkulu noba ibandla likaNkulunkulu noba ngizothi abantu bakaNkulunkulu abathengwe ngegazi kodwa abasalahlekile, vele kumele kube khona okwakhe akukhohlwayo. Nayo into umphostoli Paul ayichazayo ukuthi abanye ngoba abakukhohlwanga okwabo, banake okwabo, lokho kuyaba-disqualify ukuthi ngibathumele kini. Now let's jump down a little bit further. Asifundeni uverse 29 no-30. Kukhulunywa ngomunye manje umuntu, bekhulunywa manje ngoTimotheyu, manje kukhulunywa ngomunye umlisi ekuthiwa ngu-Epaphroditus. Kukhulunywa ngevangeli futhi. Ngifisa sibone the common thing ukuthi umuntu kumele abe njani ukuze akwazi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngendlela e-right. Verse 29 no-30. Verse 29 no-30. Ngakho-ke mamukeleni eNkosini ngokuthokoza konke. Abanjalo-ke nibaphathe ngokubatusa, ngokuba ngenxa yomsebenzi kaKristu wacishe wafa ezidela amathambo ukuze agcwalise okusileleyo ekungikhonzeni kwenu. Amen. Bazalwane, no-Epaphroditus mayenza umsebenzi kaNkulunkulu, kuthiwa bazalwane lo muntu lo wacishe wafa ngenxa yomsebenzi kaKristu. So sibona nje ukuzidela bazalwane, so that kwenzeke umsebenzi kaKristu. You know, noma ufunda kwincwadi yezenzo kuvela the same thing. Makukhulunywa ngabo Paul nabo Barnabas, kukhulunywa nabo Silas, nabantu nabanye nje abantu bevangela. iBhayibhile malikhuluma ngabo lapha kwizenzo 15 kuverse 25 no 26 kuthiwa ngabantu abakudelile ukuphila kwabo ngenxa yevangeli. Uyabona nje abantu bayaphila, but makukhulunywa ngabo kuthiwa bakudelile ngisho ukuphila kwabo ngenxa yevangeli. So ngamanye amazwi indlela ababesenza ngayo izinto kwakungathi vele abanandaba nokuphila kwabo, because bazalwane the nature of the work injalo, ukuze umsebenzi kaNkulunkulu siwenzisise kahle udinga nje vele ukuthi kube khona ukufa kamina. Semkhumbula uJesu echaza bazalwane ukuthi izithelo sozithela kanjani. Uma ufunda kwincwadi kaJohn chapter 12, uJesu uthi ngaphandle kokuthi ukhozo lombila, a grain of wheat, ngaphandle ukuthi iwa emhlabeni ife, uthi ihlala yodwa, uthi kodwa mayiwa emhlabeni ife, uthi lapho ithela izithelo eziningi. Khozo nje olulodwa lombila ngoba usuke ulifake emhlabeni. Uma usalifake emhlabeni kwenzakalani? Lingaphansi komhlaba, akekho umuntu olibonayo, akekho umuntu olincomayo. Abantu bayadlula, abanye futhi bayanyathela ngisho ukunyathela lapha babona ukuthi khona into efakiwe, yinto edelelekile. But uJesu, that is necessary ukuze lento ingahlali yodwa, ukuthi iphinde ithele izithelo. And isithelo sokhozo lombila
ezinye iy'nkonzo zombila omunye umbila ofana nawo lo mbila wemhlabathini. Siseyenza lona bazalwane. So ngisho ukuthi awukwazi umsebenzi kaNkulunkulu ukuqhubeka ngaphandle kokufa kamina kulo muntu oqhubayo umsebenzi kaNkulunkulu. That is the nature of the work. Mhlawumbe asifunda ivesi lokugcina elibeka sobala le ndaba le. Sesiye emaphethelweni sengizokuvala. Izenzo chapter 20. Now ngizobuza bazalwane so that sicabange. Izenzo chapter 20. Kuzenzo 20 sifunda verse 24. Uverse 24 ufundeka kanje. Kepha ukuphila angikushayi into yalutho ukuba kube igugu kimi. Kuphela ukuba ngiphelelise ukuhamba kwami nenkonzo engayamukela eNkosini uJesu yokufakaza ngevangeli lomusa kaNkulunkulu. Amen. All right, brother. Amen. Now ngicela ukubuza. Inkonzo umpostoli uPawuli oyamukela kuJesu yini? Ukufakaza ngevangeli kaJesu angisho. Yile nkonzo angisho nathi ekuthiwe kumele siyenze umhlaba wonke andikuba kufike ukuphela. Mateyu 24 verse 14 angisho. Now sonke sinikezwe le nkonzo ukuthi sikwenze lokhu. Yebo ngeke sikwenze ngendlela ezifanayo. Abanye bazokwenza full time mhlambe njengoba ngenza, abanye bazokwenza bese ey'ndaweni lezo abakuzo emisebenzini uNkulunkulu amsebenzi umuntu lapho asebenza khona, noma umuntu ekhayeni lakhe, noma umuntu esikolweni sakhe omunye ofundayo, noma yikephi. So uNkulunkulu usibeke ey'ndaweni ey'hlukile neziphiwo ey'hlukile, futhi uNkulunkulu ubeke ngizothini ukushiseka okuhlukile ey'nhliziyweni zethu. Omunye uzoshisekela ukuthi engathi abafundi mina nginentshisekelo nje engathi abafundi bangamukela ivangeli. Abantu abasha bayaphela ngenxa yokungabi nalo ivangeli. Omunye ashisekele abanye abantu mhlawumbe angathi omama bangazana noJesu, omama abazani noJesu manje kuyonakala emakhaya. Omunye athi yabo kanjalo nje. So uNkulunkulu leyo burden esuke ibeka kuwe ngoba usuke ufuna ukwenza lo msebenzi. But wonke umuntu unikeziwe le nkonzo enikeza uPawuli. Now cela ukubuza bazalwane, ningangiphenduli, ngifuna nje sicabange according to iverse. Uthi uPaul kumele abe njani yena ukuze akwazi ukufeza uhambo lwakhe noma ukufeza umsebenzi wakhe nale nkonzo uJesu amnikeze wona. Uthi kumele yena abe njani njengoPawuli. Uthi lana kumele ukuphila kwakhe angakubaleli ukuthi kuyilutho. Ngesi le ngiyiphethile iBhayibheli lami uthi but none of these things move me. Uthi and neither do I count my life dear unto myself. Uthi angiyibaleli impilo yami ukuthi iyigugu kimi ukuze ngikwazi ukwenza lo msebenzi. Yayizwa lona bazalwane. Now if uPaul umuntu wayenetalenti kangaka, wayenolwazi olungaka, kodwa ukuze akwazi ukwenza lo msebenzi kwakumele futhi kwenzeke okunye. Kwakumele ukuthi impilo yakhe angayibali ukuthi yigugu. Ngamanye amazwi kwakumele umina ubeke eceleni. Umina wokuthi abantu bazothini kodwa mabe ngibuka manje sengikhuluma lento. Abantu bazothini? Seyibona leyo nto. Noma ukuthi mhlambe umina othi abantu ngibancengeni ukuze ngize ngibahambele indlela ende kangaka, ngibahambisele ivangeli. Wonke lowo ngumina bazalwane. Na uthi uPaul ukuze ngikwazi ukuyenza le nkonzo kumele umina ngikubeke eceleni. And bazalwane ngingitell you bonke labantu esikhulume ngabo, Timotheo, Epaphroditus, noSilas, noBarnabas, noPaul, lo msebenzi babengawenzi njengebandla. Ngizozwa ukuthi ngithini. Babengayenzi ngebandla. Yabona ukukhona ukuthi sisaya njengebandla sahambisa umkhuleko. Nalowo it's fine ukubalulekile. But umsebenzi ukuze ukusebenze ngempela
Ngoba njengoba lo msebenzi ukuze uwenze kudinga ukuthi ummbila ubeke eceleni. Uma uwenza lo msebenzi, that's the more ukhohlwa ngummbila. Ngoba i-nature yawo umsebenzi, angazi ngingachaza kanjani. Uyabona bazalwane, umsebenzi odinga amandla, angeke ngichaze kanje. Glory to God, ngiyambonga uNkulunkulu ngalesibonelo. Umsebenzi odinga amandla uba njani? Angisho uyakwazi ukuthi uqale umsebenzi odinga amandla ube ungenawo amandla amangako, angisho kodwa awufisi umsebenzi. Mhlawumbe umsebenzi wokulayisha iy'tini, yabo, lokulayisha iy'tini etruckini. Ufisa umsebenzi, lo msebenzi udinga amandla, awukabi nawo amandla ngoba usangena umsebenzini. But because the nature of the work idinga amandla, yini ezokwenzeka kuwe? As uwenza umsebenzi, lo msebenzi uzokwenza ukuthi nawe ube namandla. So kuyenzeka ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu njengoba sibona ukuthi the nature of the work idinga ukuthi ummina abeke eceleni. Ungawuqala lo msebenzi kusekhona ummina ogcwele enhliziyweni. Siyezwa bazalwane, but the more uwenza umsebenzi uyawukhohlwa ummina. Uyawukhohlwa ummina. And that is where kuqhubeka-ke manje ubungcwele. That is where uyavuthwa kuvela isimilo sikaJesu. Kuyazwakala bazalwane, I hope this is clear. So lo msebenzi nguNkulunkulu awubekile ukuthi wenze isimilo sikaJesu kithi ukuthi sikhohlwe ummina. Now ngithe bazalwane, lo msebenzi ukuze ukusebenze kahle kumele uthathe on a personal level uwenze wakho. Hayi ukuthi uhambe niyi-group nebandla, angisho ukuthi ungahambi, yebo kumele uhambe ebandleni kodwa ungadlisa umkhuleko, kuyobona umuntu ogulayo noma yini kumele ube khona. Nalokho kuyakusiza. But la kusebenza khona ngempela is if umsebenzi kaNkulunkulu uwenza owakho. Uwenza owakho. Ukwenza i-responsibility yakho ukuthi la ukhona nabantu abakhona lapho ukhona bayazana noNkulunkulu, ubakhulekele. Ubheke indlela zokuba reach one person at a time. Even if uthola umuntu oyedwa ngesikhathi, thina singabantu sajwayela into ezinkulu. But uJesu uma ufunda iBhayibheli esikhathini esiningi wayekhuluma nomuntu one on one. Intshumayelo eyaziwa ngumuntu wonke emhlabeni kaJesu. La uJesu waze wathi mase eyayiqeda intshumayelo wathi ngoba wenza nje uNkulunkulu ngolithanda izwe wanikela indodana yakhe ukuphela kwayo. Yazi le kwakuyintshumayelo kaJesu. But yazi ukuthi ku-audience kwakhona umuntu oyedwa, Nicodemus. So bazalwane, ngathini umqondo wethu awube personal, kudingeka interpersonal. Personal interaction. uNkulunkulu ufuna abantu abazosa ivangeli kubantu. Hayi ukuthi uNkulunkulu ufuna amabandla azosa ivangeli kubantu, cha. Kunabantu abangeke bahanjiselwe ivangeli ibandla because abangeni ebandleni futhi abazimiselanga ukungena ebandleni, but bayangena esikolweni, bayangena emsebenzini, bayangena esitimeleni, bayangena kuphi nakuphi. Seyizwa leyo nto? La ungena khona nawe ungumzalwane. Kodwa manje inkinga umina uthi bazothini kodwa mase ngenza kanje. Bazothini mangithi ngizothini kona mabethi. Sisayizwa leyo nto. Kumele uzibeke eceleni mina vele anginankinga ukuthi bathini ngami futhi nokuthi ngizothini mabethi. Ake ngibuke uNkulunkulu ukuthi uzothini yena maye ngibona ngizama, uzojabula. Futhi uNkulunkulu ngoba uthembisile wathi ngeke anilahle ngeke anishiye. Uthi uJesu mayesithi ahambani uze asithembise athi nginani kuze kube sekupheleni komhlaba nginani. So uNkulunkulu unathi as long as siwenze lo msebenzi wami. Na ngifuna ukufunda isicaphulo ngivala. Kune-quotation engifisa ukuyifunda. Oh, like laptop. Let me just open quickly laptop yami. You know, sike siyifunde before. But I want us to read it again. Incwadi lebhalwa Ellen White. Igama lencwadi ngu-Fundamentals of Christian Education. Ngizofunda ku-page 207. Angizonke siyafuna ukuba ngabanqobi. Ukunqoba isono, ukunqoba umina. Yizwani ithini incwadi? Ithi those who would be overcomers. Those who would be overcomers. Ngamanye amazwi, those who want to be overcomers must be drawn out of themselves. Kuthiwa labo abafisa ukuba ngabanqobi
kumele umina ukhiswe kwifibo, kumele uphele umina. Then liyaqhubeka ithi lana, and the only thing which will accomplish this great work is to become intensely interested in the salvation of others. Seyizwa bazalwane, ithi abantu abafisa ukuba ngabanqobi kumele umina uphele kubo. Kuthiwa ke mayiqhubeka, iyodwa kuphela into engenza lo msebenzi omkhulu kangaka ukuthi labantu bashiseleke kakhulu umsebenzi wokusindisa abanye abantu. Seyizwa lona bazalwane, ayisho ukuthi they must be interested, ithi they must become intensely interested. Nayizwa leyo nto bazalwane. So masifisa ukunqoba isono, kumele kunqobeke umina, kumele kuphele umina. Naw kuthiwa la umina uqedwa yini kulo msebenzi. So ngamanye amazwi Ellen White ephefumulelwe ngumoya kaNkulunkulu uchaza le nto vele ibikhulunywa ngumoya kaNkulunkulu, eyikhuluma ngoPawulu, eyikhuluma ngoLuke, eyikhuluma ngabonke lamavesi besafunda, ukuthi lo msebenzi vele into oyenzayo lo msebenzi ma uwenza kahle futhi uwenza on a personal capacity, ungenzeli ukubukwa. Into eyenzayo lo msebenzi ukwenza ukuthi ukhohlwe ngumina. Seyezwa bazalwane, ezophuma ekhaya uyobona umakhelwane, ngoba bazalwane yabona athi ngichaze kanje mhlawumbe kongikhuluma ngendaba yokuphuma ekhaya. Uyazi ukuthi makuphenduka umuntu ubumshumayela, ukuthi maseqeda kuphenduka uba ngumthwalo wakho. Mawukuthi kuphenduke umuntu obengenazicathulo, kuzoba ngumthwalo wakho ukuthi umtholele izicathulo, ngoba uzommema ngisho ukuthi ezinkonzweni manje akanazicathulo zokugqoka, uzothi makenze kanjani? Mhlawumbe uhlale ekudeni, kumele umlande. Seyizwa lona bazalwane, uyabona manje njengoba the more you do that, the mind is shifting away from self. Ngikhumbula ezinye isikhathi ngisahlala eThekwini eMontclair, ngangithanda ukwenza door to door lapha eMontclair emafletini. Ngikhumbula ezinye isikhathi ngifikile khona la omunye umuzi ngangifundisa khona, akhona omunye ubaba nomunye umama. Now kodwa umuntu ayine-interest kakhulu umama, kodwa nobaba khona ayikhona. Na ngiyakhumbula one time ngifika on a Sunday, mangifika ayikaze enzeke into kanje. You know, wafika umama lo wathi ayihlala phansi, and then ngithi mina uzohlala phansi, then bese siyofunda iBhayibheli ngisheshe ngihambe phela. Angazi uzani ndingahlala isikhathi esingakanani epheka, sithi ngicele ngilinde pheke ngoba ubaba khona ulambile. Ngahlala ubaba khona uyibukela ibhola, ngilindile lapho, ngilindile, and ubaba khona akanayo interest kakhulu but uyalalela ngoba phela suke sekufundwa nje izwi. Ngalinda that day ngafunda ukuthi umphefumulo, ukuzama ukuzwa umphefumulo kuyakusebenza kakhulu, kubeka phansi ungabili. Uyazi ukuthi ngangena lapha indlela engangilinde ngayo, omunye umuntu ayengafika wayengaba sure ukuthi hayi kunento engizoyicela, mhlawumbe ngizoboleka ushukela noma mhlawumbe ngizoboleka i-rice, kodwa something engizoyincenga. Seyezwa noma bazalwane, but yimina engizopha, yimina engiphethe into abayidingayo abantu, but indlela ngoba abazi yabo, hayi ukuthi mhlawumbe nenhliziyo embi kawuyisimo nje ekusona lo mama, but indlela okwenzeka ngayo, indlela ukuthi umina kumele ubekwe phansi. And the more kwenzeka kanjalo bazalwane, we can speak and speak and speak, but umsebenzi kaNkulunkulu unjalo. That's why uNkulunkulu esinikeze ingxenye nathi ekumele siyidlale kulo msebenzi wokuthi kumele sihambe sivangeli kubantu bonke. uNkulunkulu ebengasebenzisa ingelosi, ebengasebenzisa ngisho izingelosi zenza umsebenzi ongcono kunathi, but uNkulunkulu ukhethe ukusebenzisa thina ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi ukuze sivuthwe, here's the other side of the coin. Akwazi uNkulunkulu asinikeze isimilo sikaJesu engasinikezanga umsebenzi kaJesu. Kuhamba kokubili bazalwane. Sengathi uNkulunkulu angasisiza to take up this work, siwenze lo msebenzi njengoba nje nakuJesu, ukuze uJesu abe nalesimilo ayinaso bazalwane. It's because of the work wayenza uJesu. And sibona uJesu ukuthi umsebenzi mayiwenza wawudingani, wawudinga ukuzehlisa. Yazi ukuthi mawenza umsebenzi wobuKristu kunezinto
ubone ukuthi lento, this is not me, but sengiyenza ngoba ngishumayela ivangeli. Abantu badlale ngayo bakusukele but uthi hey, othi ngingaphenduli kanje ngenxa yevangeli, ngoba uma ngenza kanje kuzophoxeka ivangeli kanjalo kanjalo. But manje what is happening is that njengoba uloko wenza kanjalo, inhliziyo yakho nomqondo wakho ugcina vele ujwayela ukwenza kanjalo, and umnina unqotshwa kanjalo. Uthi ulambise, uthi ufuna ukuvuka ungavuki, uthi ufuna ukudla ungadli umina. Awukwazi ukunqoba umina ngokuzama ukukhohlwa nje ngomina. Seyizwa bazalwane, uma ngaya ngithi bazalwane kini ngizocela nje kube nento eniyikhohlwayo, kunevesi engicela nilikhohlwe eBhayibhelini ningalikhumbuli. Mhlambe asithi alikho ivesi elinjalo, sengenza isibonelo, alikho ivesi ekumele ngaba alikho eBhayibhelini. Seyizwa leyo nto. Kodwa mhlambe ngithi hayi uJohn 3:16 akumele ngabe ukhona, wangena ngephutha kusenzeka ukuthi nokuthi. Manje ngifisa ukuthi nelikhohlwe ke bazalwane lelo vesi nje, nilikhiphe emqondweni. Mawucabanga ningalikhohlwa lelo vesi, mangizomane nginibuza every day masihlangane ngithi bazalwane senokhohliwe uJohn 3:16, bese omunye aphendule mhlambe aphendule omunye aphendule uthobeka athi uJohn 3:16 kambe uthini, kambe uthi uthi uNkulunkulu walithanda, athi hayi sengizozama ngoba songikhumbuzile. Nakusathi ngisho sithi mawucabanga uyawukhohlwa kodwa ngeke akhohlwe leli vesi ngokuthi ngimkhumbuza ngalo leli vesi ukuthi akalikhohlwe. Baningi abantu abazama ukukhohlwa umina kanjalo ngokuthi kumele bakhumbule ukukhohlwa umina. Kanti bazalwane, uself umina siwukhohlwa kanjalo. Into esenza ukuthi sikhohlwe umina ukwenza izinto esenza ukuthi sikhohlwe umina, hayi ngokuthi sikhumbule ukukhohlwa umina. No. But ingqondo yethu must be distracted. Seyizwa leyo nto. Uyabona nomuntu mawufuna ukukhohlwa ivesi, umdistract ukuthi umloko umfundisa amanye amavesi, uyogcina sekudala alikhohlwe nje lo vesi. So no self usebenza kanjalo, it must be distracted until vele siyawukhohlwa nje self. That is the plan of God for us bazalwane. So that is how we become right, and this is a very very important part. Ingxenye ebalulekile bazalwane kulesi gijimi sengilo seyintathu lezi, ukuthi kumele sivuthwe silungele ukuvuna. Ake sivaleni ngomkhuleko ngesikhathi sami singishiyile. uNkulunkulu onomusa nothando olujulile, siyakubonga ngezwi lakho, bonga Nkosi konke osifundise kona. Siyacela usisize Nkosi ukuthi impela silungele Nkosi isikele lasezulwini, silungele Nkosi isivuno esihle, isivuno sabalungile. Lusilekelela kakhulu Nkosi ngoba sikabikho ready masibuka ukuthi kuyini ukuvuthwa, ukufana nawe Jesu, ukufana nawe kuyo yonke into Nkosi, yonke indlela, nokuthi sikwazi ukuthi simthembe uNkulunkulu noba kwenzekalani ey'mpilweni zethu. Izinto lezo Nkosi ezingekho kithi ngoba umina uyabusa. Cela usisize Nkosi, usifundisile ukuthi umina singawukhohlwa kanjani, ungasuka kanjani kithi. Cela usisize Nkosi ngempela, usifake intshisekelo yomsebenzi wakho, ukhiphe uvalo, ukhiphe nje zonke Nkosi izinto uSathane ayifakayo ukuthi singenze lo msebenzi. Siyakunxusa ngegama likaJesu Kristu, amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just